Uhambe wethithi uyophansi. Kanzi sikuphi la? Sisemhlabeni noma sisesihogweni sikalasha la? Lasha langqongqa laphela lelahle etandleni. Umlotha wawela phansi tinyembeti tenzanzane siselwandle la. Lwandle letinyembeti takhwini lapho sibhukuta khona nasifuna kwela kulabo shaka betinkinga tetfu siyowelele tinkambini taFaro siphe siyalima la. Kodwa nalesikulimako kasikuvuni, sivuka njalo ekuseni silime lishone silila kanti ngibani silima la. Sisesihogweni la, siphe sihogelana nanali liphunga lelibhodvo lakamakhelwane thina sibe sibulawa indlala la, sibulawa ngunali lithemba leselimemile naleli thawula selidzabukile. Inkinga manje nginayo imbeleko ithina kayilahlwa ngekufela kanjalo-ke ngamane idzabukele khona emhlane. Uthi umhlane mina sengikhathele, ngikhathele kunimemela bulikhuni bempilo nine nasenibungathi impumelelo kanti sangimemi mina. Uthi umhlane ngiva ngathi ngingaphuka ngci ngoba nasenilele phansi nine ngelicolo mhlawumbe nitawuba nawo emandla okuphakamisa inhloko nifune kukhanya lapho kungakhona ngoba impilo nifuna kuyibona mhla seyicale kunishaya empilweni. Manje-ke seyingijikhwebu kutse ngcozeni kampumelelo ngumhlane welidada ngibathe ngiyawathela lamanti ngiyawachitha isekho lenkukhu sikalasha la lasha lashisa lelanga lawukhipha lo mkhovu nje lathi niyambona lo wakhiwa ngebumnyama kanti mina nasengimfuna kumkhiphela ebaleni ngaphandle abonwe bantu ngiyakhona kumkhipha kanjalo nani bantu bami ningavumeli bulikhuni bempilo nokushisa kwayo kunivete ebantwini ngelihlazo lenu ngoba nani nifuna kubona impilo mhla senigile abantu bami. Ngabovuka namuhla uhambe uthinzide uyophatha impumelelo ayikho ekhaya mfana, ukhumbule la kusesihogweni kukalasha la. Indlovu lehle lehla baka.